Hallelujah. Amazulu. Hallelujah. Hallelujah. Inkasimu loya Kikwele Amazulu. No. Hallelujah. Hallelujah. Bantwana ndabezitha, bantwana basendlunkulu, amakhosi khona phakathi kwethu asendlunkulu, bantwana Shenge siyabingelela, Meya Onyawonhle abakhona phakathi kwethu bonke, ngebabalule bazalwane kodwa ngiyababona. Hlokovu mnikazi umbono nabo bonke ahlela nabo, nabazalwane bonke abakhona egameni lika Jesu, worship team enamandla, siyabingelela bazalwane. Phathi wohlelo ngiyabingelela. Amen. Ngizoba mfushane kakhulu, angiqale ngokuthi nje indaba yami inezinto ezimbili ngizoyikhuluma bese ngihlala phansi, kodwa ngiyezwa ukuthi igagasi liphezulu sizoya khona. Hallelujah. Into kaNkulunkulu igcwele la khona, la sike saya khona masifika safika kulelizwe. Ngifuna ukukhuluma ngekulo, nizongivumela bazalwane ngikhulume ngendlela uNkulunkulu ayikhulume ngayo lento kimi. Inkinga yami ngishumayela la kunabantu abanochuku, abanjengo Sokhela oNgcobo banochuku, kodwa ke ake sithi nje lento angiyifuni intethwa khona ifakwe ibhithi, ngoba ngifuna ukuyikhuluma ngalendlela engifuna ukuyikhuluma ngayo. Mangithi inkazimulo yakho igcwele amazulu, yagcwala nomhlaba, ingakho sithi hallelujah. Mhlawumbe sijwayele ukuyisho lento sithi hallelujah kube ngazathi siyasho nje. Uma sike sathi hallelujah akuphendula basemhlabeni oshimandaya, kodwa kuphendula abasezulwini, ngoba akushiwo komunye kuthiwe hallelujah, kodwa uma sike sithi hallelujah, ngizwa umuntu wasezulwini ethi bayathuliswa basezulwini. Bese kuthi osesihlalweni ethi abathule ebese yehla awushabaka. Lithi iBhayibheli uhlala eindumisweni zabangcwele bakhe. Uma ibandla lika lahlabelele emhlabeni lisusa ipandemic kaposha, lenze disorder in the spiritual realm. Uma sike sathi hallelujah akunyakazi izinto zasemhlabeni kuphela, kodwa kunyakazi mhlawumbe ngifuna ukubingelela moshathaya inkazimulo Kikwele amazulu, yagcwala nomhlaba. Hey,
hallelujah. Oh, Nkosi Jesu. Bengibuza uNkulunkulu, Hallelujah. ithi wasehliselani yile yasehlela uma sithi inkazimulo yakhe igcwele amazulu nomhlaba asiyimemezi kuyithabanakele elifana nelabantu kodwa siyimemeza kwelinye ithabanakele. Lento engifuna ukukhuluma ngayo siyimemeza ngoba lithi iBhayibheli kuRevelation pheka ithabanakele likaNkulunkulu. Kanti wena uNkulunkulu umuntu umenze wayini? Kodwa ke mhlawumbe ake ngifunde ivesi ilamasha. uNkulunkulu bengeke asibuyisele kwinkazimulo kaAdam wokuqala, kodwa wasibuyisela kwinkazimulo kaAdam wesibili, of which is Jesus Christ. uAdam wokuqala inkazimulo yakhe beyenza ukuthi igolide lintante kwiGarden of Eden, beyenza ukuthi izinto eziprecious zivele obala. Kodwa ke eka-Adam inkazimulo ayilingani neka-Adam wesibili. Lezi zinto ekade zivele obala phambi ka-Adam azisaveli ke obala kithi, kodwa uNkulunkulu uyikhethele ukuthi umuntu kube yindawo yakhe yokuhlala. Wasethatha zonke izinto ade zi-precious ebekade zikwigarden wayifaka kumuntu, ebesethi kanti uyini umuntu kuba umthande kangaka kuba bewunganikela ngendodana yakho ezelwe kodwa libonga igama lenkosi. Awungiyabingelela ungibukele limakhela thathi sawubona egameni likaJesu. Ake ngimemezele wemadoda asezulwini, thina bazalwane sibantu benkazimulo. Inkinga yethu asiwazi amandla ethu, siyithole sesifana nabantu bonke. Kodwa nizama ukhona mfowethu, siyithole sesifana nabantu bonke kanti thina senziwe sangafana nabantu kodwa safana noNkulunkulu enkazimulo. Mhlambe ake ngiqale kahle ngoba le ndaba yami ngizongenza ngibhede. Zimandasha ushapa wathangithi igazi lika Jesu lo odwa. Hallelujah. Ngiyazwa khona la soya khona. Wabazali masike sathandaza thina kwenzeka izinto asifani nabantu, masike sahlangana kusuka kunento ezokwenzeka. Glory to Jesus. Hallelujah. Ake sifunde ivesi ngithi ukuyiqoqa ngizogcina mhlawumbe ngifika anibambe abaseKorinte besibili chapter 4 verse number 7 sizawugcina ku verse number 10. Ngidedeleni bazalwane ngikhulume imizuzu embalwa kakhulu la bese ngiintroduce ibandla kulelizwe engihlala kulo. Ngiyabonga. Ukhona umuntu osetholile angibambele uverse number 7. Awu ngiyabonga Bishop lami ukuthi ukhona. Ngizofuna ufunda uverse number 7 uzoshaya ngishaye uqede ngivale. Verse number 7. Ngifuna siye kulento engiqeda ukukhuluma ngayo. Verse 7. Kepha lengcebo sinayo ezitsheni zebumba ukuze ubukhulu bamandla obukhulu kakhulu bube ngobukaNkulunkulu bungabi ngobuvela kithi.
mhlawumbe ake ngiqale ngithi leli verse akusilona ivesi lokudla isono. Akulona ivesi lobuthakathaka. La uma uzobhalwa leli verse, number 1 uPaul uveza isima ephila ngaphansi kwaso noma abantu ayephila nabo. La kwakunabantu abangamaGreek noma kwakunohlobo oluthile lwabantu olwalu sebenza ngenye indlela kwase kumbulwa lelizwi. Laba bantu bebenomkhuba ukuthi uma kunezinto eziyingcebo babengayigcini ezindlini nje zabo, babengayifihli nje eyintweni noma ikuphi laba bengayifihla khona, kodwa babe nezitsha ababeyikhandile. Lezi zitsha babeyikhande ngebumba. Uma kunento eyingcebo abanayo babengayi kuyoyithukusa kwenye indawo, kodwa babeyifaka kulezi zitsha. Kukhona ke ezinye ababezenza ukuthi befike begubhe phansi, bethi mase begubhile beyihuqe kahle indlu, bese bethatha incwadi ezibalulekile. Le incwadi ezibalulekile kuthiwa uma ufunda ngazo kuthiwa ziyakwazi ukuhlala 2000 years zingadamejekanga. So ke babeyithatha befake yonke into engamagugu beyifihle kulezitsha zebumba. Zonke izinto eziyingcebo yazo yabo zazifihlwa kulezi zitsha. Khona la ngiyakhona libonke igama lenkosi. Uma seyifihliwe kulezi zitsha mhla kukhunjulwa into okufanele ikhishwe, yayingakhishwa kwezegolide, yayingakhishwa mhlawumbe kulezi ezinye ongayicabanga, kodwa kwakuyiwa kulezi ezebumba. Ngoba babazi ukuthi lezi ezigcinwe khona noma ngabe kuthiwa bekufika siphi isimo azidamejeki. So ke wasebhala leli verse, alibonke igama lenkosi, wathi nathi ke, ake uthi nathi ke sinayo lencebo, kodwa ke ifihlwe nathi, yafihlwe itsheni zebumba. Ngimangazwa uNkulunkulu ukuthi kanti wena uNkulunkulu umkhethe kanjani umuntu as a jar of clay, ngoba thina umthetho wethu siyizitsha zebumba, siyinto ekhandwe ngebumba, kodwa uNkulunkulu akakhethanga ukuhlala ezulwini, wakhetha izitsha zebumba. Ake ngimemezele entabeni namhlanje, le ncebo sinayo ifihlwe itsheni zebumba. Njengoba ngikhuluma namhlanje ngikhuluma nezitsha zebumba, kunento uThixo angayibekanga ezulwini, angayibekanga kuma-angels, angayibekanga kuPima City, kodwa wayibeke itsheni zebumba. Oh, help me, Spirit of the living God. Ngoba le ncebo sinayo. Oh, awutshela bakhithani sinayo le ncebo ifihlwe itsheni zebumba. Uma eyamaGreek yayikwazi ukugcina into 2000 years ingafile, ingadamejekile, how much more efihlwe kithi? Bese yayifunda umfowethu wala lento ezokhuluma ngayo sivale. Siyacindezelwa ngazonke kodwa asinyinyekile. Mana senziwa njani bazalwane, kodwa sinjani asinye ngamanye amagama, we are being pressed noma siyacindezelwa, kodwa lokho okucindezela kusenzi sinyinyeke. Into edala lokho ukuthi le ncebo sinayo, ngoba asilweli thina, kodwa lento engaphakathi kithi inawo amandla okulwa. Ake ngimemezele, samukela into enamandla okulwa, samukela into ekwazi ukuvimba izinto eyingavinjwa. Ngokuthi siyacindezela. Awuphinde leyo nto baba, ngithanda ijazi lakho. Siyacindezelwa nxa zonke. Awutshela makhathani nxa zonke siyacindezelwa.
awumhlawumbe ngikhuluma nabantu abaright kodwa lapha endlini kodwa ngazonke senziwa njani hawu kodwa senziwa njani yingakho kwesinye isikhathi noma ezinye izinto oyivulelwe kodwa abanye abantu abathize benziwe njani siyacindezelwa kodwa sinyinyeke senziwa nje siyacindezelwa kodwa simangaza ukuthi ungena nathi simangazwa ukuthi ungena nathi kodwa mhlawumbe ngikhuluma nabantu abangacindezelwa nathi sicindezelwa yizimo sicindezelwa ngazonke kodwa sinyinyeki amadimoni athaqedile ngathi kube ngazathi ayasandisa nezimo sikayifika ngisho emakhaya esihlala kuwo ifike emabandleni esisuka kuwo sifike phakathi kwethu kuyo yonke into esiyenzayo siyacindezelwa kodwa sinyinyeki uke waphila esimeni la uzwa khona ukuthi ngicindezela umpressed kodwa uma ngaza ukuthi ngithe ngivuke ekseni ngezwe amandla uyibuza ukuthi lawa amandla aphumaphi ngoba isimo sithi angingasho lutho ake ngikhulume nabantu abanezimo esithi ungabusasho lutho siyacindezelwa ngazonke kodwa sinyinyeke uhlobo lwencebe phakathi kwethu lusenza ukuthi masicindezelwa kungabi yithi esithwalayo kodwa kuthwale yona into ekithi yathwala into yethu yathwala ikithwale sekuvalwa amehlo ikuthwale nje ikuthwala ungasenawo amazwi kodwa yona ikuthwale nje siyacindezelwa kodwa sinyinyeke ifunda thwala mfowethu Samba siyaxakeka kodwa sidikibali siyaxakeka kodwa sidikibali funda uqedele khona la ngifuna ukuya khona ngivale siyazingelwa kodwa asidelwa siyazingelwa kodwa sidelwa siwiswa phansi kodwa asibhujiswa siyawiswa phansi kodwa sibhujiswa yangimangaza lento alibonke igama lenkosi ngoba lento elapha ngapha lencebe ngaphakathi kwethu ithi sasiwiswe phansi sihlabelela iculo elithi akade linokumkhonza okuncane kepha wonginika awasinguphi lapha Jesu ha kadeli awata Jesu kepha wonginika wathwala siwiswa phansi kodwa kunjani siwiswa phansi kodwa asibhujiswa siwiswa phansi kodwa sithi siphansi into yathi imile siphansi hey akodwa kaze ngikhuluma nabantu abaright like sithi siphansi singenawo amazwi esingawasho kodwa lento ithi igabhadala sa iphatakasa ikwazi ukuyivukela thina silele ngingezwe into ethabakho bahlelela besalele sithi siphansi into yethi ikwazi ukuyivukela ayimemezela into ethi akakho sindiswe ngamandla akhe la kakho osindiswe ngamandla akhe kukhona ikhathi lapho kwawabekwa phansi khona kodwa namhlanje uyamangala ukuthi we are still standing
into edala lokho sinayo lencebo kodwa ifihlwe itsheni zebumba yona lento efayo uNkulunkulu wayikhetha ukuthi kube indawo yakhe yokuhlala. Okay, funda sivale sengizoqeda futhi. 10 Sithwele njalo emzimbeni wethu ukufa kaJesu ukuze nokuphila kaJesu kubonakaliswe emzimbeni yethu. Sithwele njalo ukufa kaJesu kodwa ukuze kubonakaliswe namandla resurrection emzimbeni yethu efayo mawehla nalo. Simbethe into ekhombithu konke la uJesu edlule khona thina ngeke siphelele khona. Uma uJesu wangena ethuneni ithuna ngeke libe namandla okusigcina ngoba sizelwe yikho simbethe impawu zokufa kwakhe. Sithi simbethe ezokufa kwakhe sinamandla okuvuka ngaye. Glory to Jesus. Ufuna uyivala kanje. Vala kanje. Ufundile ngathi ku Revelations chapter 20. Sengifunda siyavala ngishumayele ngivala. Chapter 21 verse number 3. Shumayele ngivale. 21:3 Ngase ngizwa izwi elikhulu livela esihlalweni sobukhosi lithi Bheka ithabanakele likaNkulunkulu likubantu uyakuhlala nabo babe ngabantu bakhe yena uNkulunkulu abe nabo. Unababa uzofunda Shumayela. Nansi iphrase yami yokuqala. La yithabanakele. Angithi lencebo sinayo ifihlwe itsheni zebomba. Ufuna ukubuka lento ukuthi wafihlana uNkulunkulu kithi. Yithabanakele engimekona. Lihlukene igaba ezintathu. 1 ngila. Mangijampa la ngizongena kwindawo yesibili. Mangiza la ngizongena kwindawo yesithathu. Number 1. uNkulunkulu utshela uIsrael mayiphuma eGibhithe ukuthi ohambeni lweni anbothi la nakha khona. Nakhe around bese nekhanda ithabanakele. Nilikhande phakathi kwenu. Uma nilikhanda ithabanakele nihlukanise igaba ezintathu. Lezi igaba ezintathu enihlukanisayo akube nendawo okuthiwa ijwayele indawo yabantu bonke. Indawo ejwayelekile. Tabanakele. Bese kuba nendawo ebizwa kuthiwa indawo engcwele. Kube nendawo okuthiwa ingcwele njalo la nima khona ningakhela indawo la nizohlala khona. Lithi iBhayibheli njalo uma selimile ithabanakele kwakwehlifu lizohlala phezu kwethabanakele. Masele hlilifu lithi iBhayibheli bese inkazimulo iqalisa ithabanakele. Kungabi bikho kwazi ukuyokhonza ngoba inkazimulo isigcwalisile. Ifulimelele ini kuyithabanakele. Ifulimele the presence of God. Bese kuthi inkazimulo yakhe iveza ubukhulu bamandla akhe. Glory to Jesus. Hamba nami ke nansi into engithintayo. Uma ithabanakele likaNkulunkulu selikubantu ifu alisehli ukuzohlala phezu kwethabanakele. Kodwa if umuntu ofanele ngizwe la alisehlifu ngoba ithabanakele lokuqala lelo lapho khona ifubelehla. Kodwa manje ithabanakele likaNkulunkulu selukubantu ifalisehli. Kodwa ifu nithi mina ifu selihlala ngaphakathi kithi ngoba umuntu became a tabernacle of God.
useyindawo yokuhlala kaNkulunkulu. Utshela bakelithanda lisehlifu kodwa lingaphakathi kithi. Njengoba sila, the presence of God is with us. Ubukhona bukaNkulunkulu abusehli kodwa buhlala. Hamba nami lithi iBhayibheli la kule ndawo ejwayelekile kwangena bonke abantu. Jwayelekile le ndawo bese kuba nale eneyibani, le ine altar elikhudlwana elinezimpondo eziwu4 la kuhlatshwa khona umnikelo wesono. Indawo ejwayelekile, angazi noma khona abantu ingabathola la endaweni ejwayelekile la. Bese kuthi la kune altar elincanyana elokushisa impepho. Ngihlushwa ukuthi la kungena abapriest, kungena abathisi. Manje into eyenza ukuthi singayiboni into eyenzeka, singasayazi into yalapha, ukuthi laba bala sebathutha bese endaweni oshamaya hakatha ushamaya khatha beza endaweni ejwayelekile. Siyayifuna oshama, siyayifuna impepho, siyayifuna umusi endlini kaJehova, siyayifuna into eshunqayo ukuze sizobona into yangalia, ukuze sizokwazi ukuyokhonza ngala. Asisakwazi ukukhonza la ngoba abantu abade behleli la. Kodwa bakhona nabantu la. Uthi omunye endaweni ephakeme Nkosi ngimise phezulu. Ngiyacela entabeni uma khona abantu ade bebizela ukushisa impepho kulele lesibili, ngiyabacela besuke endaweni ejwayelekile. Silahlekelwe i-presence of God, silahlekelwe ubukhona bukaNkulunkulu ngoba abantu baphila bade besishisela impepho. Nafuna ukuzwa la, nafuna ukuzwa uNkulunkulu ekhuluma. Baphila laba basuthi uyakhazimula, bememese bethu uyakhazimula ngoba asikwazi ukubona umphongolo singababonanga bekhanyisa ibani. Khona into esilahlekile ebandleni, khona into ayi wabafana basezulwini sifuna abantu ade bokhela ibani. Jesus. Besise. Hallelujah. Ningasifuni into ushamaya, ningasifuni into kanti anibasanga la. Into yala ithi le altar lingacishi leli alicishwa leli. Abantu abazoya kungesiyinkonzo bengene tempelini, bangene la khonzelwa khona bethi ilaziya ishabada ikapashata isalabata ya ikapashata baya bekhulume kungekho muntu. Awusafika uNkulunkulu usafika ushamaya bethi uNkulunkulu bethi unguyise ophakathi bokhela ibani. Singa ngihlushwa ukuthi laba de behlabelela izolo, laba de beshumayela izolo, laba de bebasa impepho kwi-altar sebesendaweni ejwayelekile. Ngibone noEli naye esekule ndawo ejwayelekile usezwa ngabantu ukuthi khona izwe likhona ngala.
Oh, Jesus. Siyaya kule nto uthi ngoba nayo ingcebo nginayo. Kodwa iseyitsheni zebumba. Inkinga yami ngihluswa yinamba abantu. Hey. Ngihluswa yilaba abantu. Laba abantu bebehlala besiphathela impepho. La lithi iBhayibheli bengena abapriest bonke bebengena la. Asakwazi ukungena la ngoba leyibana zokhelwanga. Oh. Do bese kuba yile ndawo le. Kuthiwa kule ndawo le bekungenwa kanye la ngonyaka. La kule tabanakele lokuqala bekungenwa kanye la. Lana kune Ark of the Covenant. Kunama cherubims. Kuney'nduku sibamba umphongolo. La kunomthetho la ngaphakathi. La kungenwa kanye kuleli ngonyaka la. Ngonyaka la. Kwafika umuntu eyiculela nje iculo. Wathi wefika uJesu empilweni yami zaguquka izinto. Oh. Angazi ukuthi ngophi la. Wefika uJesu empilweni yami Saguquka. Yebo izinto. Wahloleleke kuJesu ukhonzwa ngokuklama. Wakhonzwa amabhutsho. Akwade ngaze ngakhumbula amaqabanga akithi. Ayevethu wefika uJesu empilweni yami. Yebo saguquka. Yebo izinto. Bafana bakithi wahloleleka uJesu ukhonzwa izikhothane. Awusuka madoda shabakatho ya. Hawu awusuka awunqoba ngakhuphula izalika sakithi sayihamba sithi wefika uJesu empilweni yami saguquka ke saguquka yebo izinto. Sokopata. Hallelujah. Kodwa nguphila Nkosi yami. Hayi Nkosi yami. Efika uJesu. Yebo wefika uJesu empilweni yami. Empilweni yami. Saguquka ke saguquka. Yebo izinto. Saguquka ke awudona babona abantu namhlanje entabeni. Saguquka ke saguquka. Yebo izinto. Wafika uJesu. Wafika uJesu. Wafika walithola likhona iTabanakele. Lithi iBhayibheli wathi engathi kufeziwe kuphelele. Wagebisa ikhanda. Lithi iBhayibheli isihenqo sethempeli esesahlukanisa indawo okuyiwa kanye ngonyaka. Sadabuka. Sathi masidabuka osha. Akudabukanga isihenqo nje. Kodwa kwavuleka umsele. Wadabula indawo engcwele. Kwatho sendaweni ejwayelekile wezwa amandla asendaweni oshaba for the first time. Awusaguquka. Washoda ngomuntu wenza. Wasothi amandla. Oh amandla kamoya. Amandla kamoya. Asimanga ngikade manje. Cela ukuthatha umuntu kaNkulunkulu. Amandla. Yeah.
first time umuntu ongakaze asondele emphongolweni asuka amandla. Angena endaweni yabathisi, angena endaweni yabathisi, yafika nabangakaze bawezwa ngoba uJesu sefikile. Ukufika ngoba le ncebo sinayo, kodwa iseyitsheni sebo ngoba ukufika kaJesu wayezovula into engakaze yezwakala ukuthi ivuleleke bonke abantu. Wayezothutha ithabanakele elikhandwe ngabantu, yanyuka ezulwini leya nto. Angazi noma yayihamba ngolayini Yesu, kodwa yanyukela ezulwini. Yanyukela ezulwini. Yanyuka nomzimba ogcwele amanxeba, yanqula iphethe umcengezo wegazi, yangena kwelasezulwini, yafika iphethe igazi layo yayolifafaza khona. For the first time kwase kuyaqala ukuthi bhekani ithabanakeli likaNkulunkulu kusuka namhlanje selikubantu. WasuNkulunkulu ezokwakha phakathi kwethu, kwathi inkazimulo lekade yehla uma selakhiwe yehla noma lingakhiwe. Oh Jesus. Hayi. Ebona lento yokuthi ligoqwe kuhanjwe. Hallelujah. Phinde limiswe. Igoqwe. Hanjwe. Phinde limiswe. Siyashinyeka, siyaphahlazwa, kodwa sidiki bathi. Sithi noma sesiphethwe, kodwa uthi ngumlilo lento, uthi ngamandla, uthi valelwe lapha kimi. Simuzwa noma sesithwelwe, usukuthi ngithwelwe kodwa ngiyamuswa. Emzimbeni wami ngimphethe impawu sikaKristu, ngumfuziselo wakhe wokufa nokuvuka, ngiwuzwa ngithwelwe. Angimemezele, inkazimulo ayisasivakasheli. Hallelujah. Kodwa ihlala kithi. Jesus. Angikhuluma into engayifundanga nasesikolweni. Umuntu ukhuluma ngokwesilinganiso senkazimulo ephakathi kwakhe, ngoba ngikwazi ukukhuluma ngaphezulu kwento engibhulelwe yona. Inkinga yethu sifuna ukukhuluma into enkulu kanti esibhulelwe khona kuncane. Kodwa Jesu, inkazimulo ithi iBhayibheli ukuze kungabibikho khonzayo, kungabikho ngena endaweni ayokhonza uma isigcwele. Yile nto uNkulunkulu aseyenze kithi. Yonke inkazimulo ayikho ezulwini, wayifaka kithi ukuze masimdumise emhlabeni kuthuliswe ezulwini. Ushamaya. Uma sihlabelela sisemhlabeni, izulu lime ngenyawo lithi asikwazi, ngoba lo hlabelela ufihla iphakathi. Phakathi kwakhe kugcwele inkazimulo. Ngithe ngikala ngathi inkazimulo yakhe igcwele umhlaba, igcwele amazulu nomhlaba, sase sithi haleluya. Lento yenkazimulo basana isiphakathi kwethu. Ngiyamsaba umzalwane ohamba ifuli ngekho. Ngiyamsaba umzalwane ohamba ifuli lahlekile. Phatha ngicula iculela licula ugogo wami elithi sivuselele Nkosi uJesu. Angisesothandaza. Sivuselele, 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 sivuselele. Oh, Nkosi Jesu. Akememezele bandlene insukwini zokugcina. Asingadukiswa ngabantu inamandla into yethu. Asingadukiswa isimo into ekithi namandla. Ake sifuthi asithandazele ukuthi Nkosi sisize uma isimvuselelo ngaphakathi kithi. Sime ngenyawo sesizothandaza.
ngiyezwa ukuthi kunethabanakela alivusayo uNkulunkulu. Uthi angililelela izolo ladatshula ukuze ubone inkazimulo kade ungakaze wayibona. Oshamayakatha. Ukuze ubone amandla ongakaze wawabona. Ngiyamemezela entabeni akhona amandla. Ibandla lakhe lisenayo inkazimulo. Inkinga yethu siphila ngazathi asiboni, siphila ngathi asiwazi amandla ethu. Ngithi mina leyo nkazimulo isephakathi kwethu. Yes. Phakathi kwethu. Jesus. Uphashaya khatha. Hiphakasha. Hallelujah. Iphatha yazila khona. Jesus. Uramata yunda yahasipakosha. Hey. Hilababa shikotama yahanda sukuya. Oh, Hikapatukushapata kusetelebekata. Hilabakata labakata ya. Nansi lencebo uJesu Kristu. Oh, Jesus. Ungaphakathi kwethu. Ake silule izandla ngathi asibonanga. Hoshamaya. uNkulunkulu angizokutshela ukuthi nansi imvuselelo. Hey. Akuvuselela ngayo ukuthi ithabanakele likaNkulunkulu likubantu uyingcebo yethu phakathi kwethu. Yonke into eyayilahlekile ibuya ngayo. Yonke into ede singasenayo ibuya ngayo. Oshamaya khathaya. Sosho kanye bese siyathandaza. Oh, Jesus. Sivusele lele Nkosi. Osu Jesu. Sivuselele. Sivuselele. Oshamaya khathaya. Amen. Sivuselele. Sivuselele. Sivuselele simaka. Osu Jesu. Hallelujah. Sivuselele. Sizothandaza uNkulunkulu ophilayo. Ngithi Jehova buyisela inkazimulo yakhe ebandleni. Ngithi Jehova buyisela ifu phezu kwabantu bakho. Ngithi Jehova buyisela inkazimulo yakho phezu kwananka amathempeli, phezu kwananka amadokodo. Jehova buyisela ifu phezu kwabo. Oh, Jesus. Urabashataya. Ipakashataya. Sikhathele ukukhonza singezwa. Shakata. Sivuselele. Sikhathele ukukhonza singawezwa amandla. Oh, Jesus. Ngiyawezwa agcwalisa itendi. Ngiyawezwa agcwalisa itendi. Ngizwa amandla. Hallelujah. Ushabakata. Hilabakata kashata ya. Ngiyawezwa agcwalisa itendi. Utamayasya. Jesus. Utamaya matayasya. Hey. Buyisela Jehova inkazimulo yakho phezu kwebandla. Buyisela Jehova, buyisela Jehova inkazimulo yakho. Ushamaya. Besingazi Nkosi ukuthi lencebise nathi. We give you praise. Shabataya kas. Sivuselele.